day, one day. Ubhuti wami uSipho rongaphilisi kahle lapha engqondweni anitshela ukuthi Samukelo shem bhuti wami. Ah, Sipho, namhlanje wanibiza ngendlela reyakujabula so. Phela ngikuphethele izindaba ezimnandi. Ah, Sipho vele ungitshele lezi ndaba lezi ezimnandi. Samukelo umakhelwane usibizile shem. Uthe size sizomklinela ijard uzosibhadala. Nivele nithathe amaharafu sihambe sinosipho. Sivele silitshine lonke le jard lakamakhelwane. Umakhelwane abuye emsebenzini. Ah, makhelwane sowubuyile lapha emsebenzini. Ijard lakho sesidline lonke lapha. Hawu awu awu bafana bami ngiyazibongela mara bengizoliyenza musathali ngoba ngi-off. Hawu, kanti makhelwane akusuye umuntu lo wathi silitshine ijard lakho bese uzosibhadala. Hayi bafana bami mina zangisho yonke lento leyo. Uyizwephi khani wena le ndaba? Nizwe kubhuti wami uSipho, Sipho kungcono umkhumbuze mhlambe sekakhohliwe umakhelwane. Samukelo shem mina lento le ngiyiphuphile izolo ne. Shukuthi ngiphuphe umakhelwane asitshela athi sicela simklinele ijard lakhe uzosibhadala. Ah, Sipho, kanti uyahlanya lapha engqondweni yakho wena ungangitshela into leyo oyiphuphile. Kanti awazi ukuthi into leyo oyiphuphayo akusiyo into leyo yamarehe. Yazi ukuthi manje senikhathele kanjani soloko nitshila lamajard. Bona Sipho angeke niphinde nikurarere.